Imali yaseRussia ithathwe futhi iboshwa iminyaka emithathu edlule, kodwa iYurophu isenakho ukwesaba okukhulu kokuyibopha. Okungenani ukuze ikhokhe usizo oluhanjelwe e-Ukraine. IYurophu isesabeni kakhulu, futhi lokho kuyiqiniso. Ake sibeke le nkinga ngokombono wezomthetho. Izivumelwano eziningi zokuhweba sezisayine phakathi kweRussia neYurophu. Ngokusemthethweni, akekho impi. Akekho ophale impi. Futhi ngokuzumayo, i-European Union ithatha imali yaseRussia. Ngokombono wesistimu yezomthetho, lokhu kuyikala. Kuyaphula imithetho yokungaphuli komhlaba yomunye umuntu. Abatshalizimali abaningi nabagcinimali abavela emazweni ahlukene abanolwazi nemali nomhlaba eYurophu bazozwa ukuthi bangaphathwa ngendlela efanayo. Ukuthatha konke ngaphandle kwemibandela yezomthetho. Ngokuphula imithetho nemigomo. Khona-ke, kungani utshalomali lwemali eYurophu uma kungekho iziqinisekiso zokuphepha kwayo? Uma iYurophu ithatha imali yaseRussia, izophula isisekelo sayo.